Sanibonani babukele ekhaya, nihle noSiyabonga Pillay indiyeli imnyama aka MjItalowo Mubi. Silana ke ku Hot and Fresh ezinawe yayibonela. Ngidopu lazi ngifresh, yabona nje yonke into iqondile. Dope, hot and fresh all day, every day is too much. Kafishane la ngizochaza nje ngizothi 1 2 3 mhlawumbe ngicine sengifile na 5. Ngine brand, ngiartist, ngasho futhi ukuthi nje ngindoda. Njengendoda ke kufanele ihlale inyakaze, yenze lapha ibambe nalapha ingalali. Ngine brand engiyipushayo SteamaLogy. SteamaLogy asikatholakala etolo sona. Kodwa kancane iplan ukuthi sigcine sifikile nje nawo wonke indawo ekhona le South Africa. Kodwa kwamanje sazenze kakhulu la eKZN, nakhona ke eJozi wasithola lapha nalapha. Wena ungabe usidinga nje uxhumana nami bese mina ngenza sure ukuthi wasithola sifike kwena right ngiphasela yakho inhle impela. Sekunesikhathi singakanani uqalile ukwenza le brand yakho? Sesibheka u7 years manje singiqalile. Cause kwakuba 2014 kanje. Ngayiqala kancane elokhu ikhula kwakusayi Steama igama le duo lelokhuza ama artist engangihlangene nawo so sicula lento le abayibiza nge-hip hop esakhona la eMzansi. So aqala kancane kwayiSteama, asengabona ukuthi no in order ukuthi wonke umuntu accommodate kuyona yonke lento ngiyenza ibe SteamaLogy nje ube igama elihlangene lihle. Olismolizo uyitshela ukuthi uzothi fake dictionary uthi alibheka eyalikho kanti ngathi likhona SteamaLogy. Also kusho le brand the reason iqaliswe ukuthi vele movement yomculo. Nje. Yeah, ngisho kanjalo. Then yasi ukusho umculo wa influencer le fashion. So from umculo to ifashion wagcina kulokho ekukhula abantu belokho beyithanda because umuntu ufika kubona ugqokile uhlukile kahle akubuza uthi hawu into ekanje itholakala uthi hayi no why moyidinga ngakhuluma nami ngizokwenzela yabo kanje. Ngagcina sengibona ukuthi no wazini kunokuthi ngilo ngiqhwa ngedwa lento ngiba muhle ngedwa kanje. Ngivele nginike nabantu vele sibe bahle sonke. Ngale ukuthi nje ngilo ngiyalini. Ngase ngayenza ngabakhiphela abantu babhaya so nje namanje ngisalokho ngipusha. Ama order ngenile. Angiyona futhi lento beqala ngokuthatha imali yakho uyathenga kumina. So exchange cash unika into yakho yonke into ibe right. So do you have a website or social media where people can go and check umsebenzi wakho so wenzile or catalog onayo yenhlobo yempahla oziphathayo ama design ophathayo ama colors so that abantu bazoba interested so they can start ordering? Ayinonto ogqoka nje ngidila nayo. Ibhathi kuphela engakayenzi. But from kusuka ekhanda, blueway, skipa, jacket, zothi ama shorts, ama vest ngidila nayo futhi yonke into ogqoka. So social media kukhona ungayisho social media? Yeah, ku social media ungayithola ubheka MjItalowo, Facebook MjItalowo, Instagram MjItalowo, uTwitter MjItalowo. Mothi nje Google MjItalowo uyedwa akekho 1 akekho 2 1 uzothola oyedwa nje ozokuvezela yonke into. Okay, njengoba ibhaliwe nje la ku screen ibhalwe njalo nje MjItalowo. Njengoba ibhalwe kanjalo screen nje MjItalowo phela kanjalo nje. So abantu bama order yakhona kwa Korea umuntu bangaseMpumalanga umuntu ase Cape Town everywhere la njengoba ngithe nje la eSouth Africa yakuthumalela sebasenzela kwa easy. Kono Korea abanibani senda ngabo kusheshe kufika. Ekuqaleni nje le brand lama challenges okwahlangabezana nawo nje ungasharela some of the challenges ohlangabezana nawo ama orders or ama customers or ukuthola le mpahla ukuthola indwango or satisfy nje ama customers. No mina ngithi it's quality over quantity.
so ngidila kakhulu nequality. So into engenza ngayo ukuthi ama customer angawa disappoint noma wona angadisappointeki kumina uma ngabe ifikile. Ngeke ngikwenzele into equality. Indwangu engisebenzisayo ayifani nenye indwangu nje ozoyithola nje ikhona. Ngenza sure ukuthi indwangu engisebenzisa indwangu eqinile. Ungathi usigqoka iskipa namhlanje mhlambe uyaswasha. Mase uswashile usigqokile sithola sesitshekile or uyabona usubona ukuthi ugqokeni ngaphansi. Hayi cha nje. Ngishayela into eqondile right and into right ngeSteamaLogy ukuthi azi mosigqokile uvela uzizwe ngathi uyashisela kwayo wena. Ngoba siyashisa SteamaLogy. Sithola about the heat kahle kahle. Silethe ukushisa. Like noma sichazele nje kancane igama leli SteamaLogy lize kanjani? Like vele lafika nje ukuthi ngiqala ibrand SteamaLogy or walizwa Samuel achaza. Yeah. Lalela yabo angithi sike sathi influence umusic. Okay. So from Steama bese nalento ukuthi group igama layo Steama. Yeah, igroup le music Steam igama. Beningaki kule group? Asicale nje kancane beningaki kule group? Bengasho mhlawumbe bese iba yi4. Okay. Uyazi ukuthi khamba amasosha buyasale amanye aqhubeke. So sagcina sibambile siwu2 nenye itsotsi abathi uGodfrey. Okay. Sayibamba nayo ke ntsini namanje silokho sibambile nayo siphusha nayo. Okay. So in order legama usilize Steama kuze kube ngathi liyaphasa kahle. Yabo mangabe se stage bese naleyo nto leyo umuntu athi mangabe sibona noma ngabe kuthiwa ubehlele relaxile uzoyishintsha iposition yokuhlala athi kanje. Uyothi phela ingoma uzombona umuntu esemile ngeenyawo ebona snow labafana labo bakuletha ukushisa kahle. Kahle kufaka ukushisa. Bakuletha ukushisa. Make nje wabona ukuthi hayi no sebese stage and bayenza lento yabo ubona sinowazini. Kuyafudumala la. Yiko uthi mawugcoke lempahla le uvela ushise. And yazi umuntu usuke ejithi ngiqamba amanga. Yazi ngiyakuneka uyiqoko ngizwa ngawo ukuthi yazi mangigqokile mfethu yabo ngizizwa ngihlukile ndi. Why mina nje bangigqoke la indlela engifudumele ngayo angazi. So impahla lezi khona ucala phansi ukuthenga ama jacket ukuthenga indwangu kunomuntu okuthungelayo uyazithungela. Can you just take us through that process nje ukwenzakalani? Yabo nje ngisho ukuthi ngumuntu onama talent bathini abafana noma amantombazane mangabe sefuna ukuchama athi indoda of many talent yabo man of many talent. Ngiqale ngidesign into yabo kuma specialize ezihlukile. Ngidesigner phansi khona ubafu wami ngisebenzisana naye uIza uqhamuka khona ngala ngaphezulu. Ngisebenzisana naye mangidesigner because isikhathi esiningi ngaphezulu kuphi? Sichazele phela ngoba ngathi eMalawi. Yeah. Suke eMalawi Isa. Umuntu oseMalawi ngihlangana kanjani umuntu oseMalawi nomuntu ola eMlazi network. Okay. Sasebenza. So ngidesign kahle ngimnike because nami ngisuke ngibhizi ngeminye imisebenzi angigayela ishandisi zami mase qedile ukuthunga and then mina bese ngiyabuya ke sengizodesigner because ngiyadesigner from ama logo konke nje lezi zinto lezi ama poster nani izinto engidesignelayo yona lezo uma ukuthi udinga ilogo house plan mhlawumbe into ekanjalo ngindoda nje kahle ongayithela kahle sise internet cafe yakho ku business place yakho manje la i-office lami elincane leli hayi ngasho kanje athi i-office lami elincane leli. Okay. Ngoba umoya indoda afanele uhlala unyakaze ungabe nje usuyahlala nje awenzi lutho nje ube nesikhathi uthi wena mina ngibhorekile angazi nje insani. Hayi akufanele ube kanjalo uma ukuthi uyindoda kufanele unyakaze ube busy bambeke lapha nalapha ungaqonda abantu ukuthi hayi lo uyisima kanjani skiphani kahle. So since you started this SteamaLogy, have you ever had any opportunity to dress one of the artists locally or just push a brand yakho? No, so far bengakafiki kulelo zinga lelo noma ngathini angifuni ukuthi kube yimina engiza kumuntu ngifuna kube umuntu oza kumina because uyaha ibrand. Yeah, ungabe ngathi umuntu ngiyamspoon feeder ngenkani into ukuthi me thatha la qoka yabo. Ufuna kube umuntu oza kumina hayi ukuthi ube mina ngiapproachile. Because abantu abaningi abasoma business
banale mentality le ukuthi kumele ngilethe kubantu into abazohambisana nabo yabo. Uma ukuthi usoma business or unengqondo yebusiness fanele wenze wena ukuthi abantu kube wena obenza ukuthi bayi understand into oyenzayo ukuthi no should lento kahle kahle irise kungabo wena obancengayo ukuthi bafethu ngiyanicela or kanjani cha kufanele kube abantu bayi understand into oyenzayo kubo wena oqhamuka nayo hayi ukuthi uzwe ngabo so kahle kahle wenza abantu into oyenzayo bayithande noma kuthiwa abayithandi kanjani kodwa bagcine bayithanda ukubona ukuthi ingoma mhlambe lezi zale phesheya ko USA mongabe idlala noma kuthiwa ingoma uyithanda but istrategy abasebenza ngazo ugcina usuyithanda automatically yeah because isuke ifakiwe kwena ngenkani ukuthi hayi no uyayithanda uthanda ungathanda uzogcina uyithanda ayikho into ongayenza so yeah so the brand you're saying it's 27 years now shooting you still continue doing it you still want to go back to doing your music also pushing the brand or helping music ukuthi uncedise the brand or isiphi strategy osiphethe from now on since 2020 since phela yabo sithi nje sibuya nje kuyihliphi zama lockdown nama pandemic ko covid ngasho ukuthi 2021 bengiplan ukudropa noma iEP nyane yabo ya 7 tracks or 10 list kodwa music ngiyabuyela kona kulonyaka ngisingile ngase ngidrope khona soon maybe yabo May kanje khona isingile yami ezophuma iyami ke as steamer izophuma isingile yeza isiphekiwe isise studio yaphekwa lapha ifakwa ama spice so lapho ku social media uzopusha kuphi as now push as artist to push as MjItalowo or there's the page oh no khona ipage lelokuza le Steama bese kuba ipage le SteamaLogy as a clothing line okay yeah and then MjItalowo is an brand artist and then SteamaLogy ilokuza clothing line iseceleni so le single izotholakala ku MjItalowo isingili ke cause vele kahle kahle ihlangene uzoyithola yonke indawo uthola ngala ku Steama uyithola ngala MjItalowo uyithole nakhona la ku Top and Fresh Top Hot and Fresh so nje uzoyithola okay izobe iningi kahle kahle so up and coming creatives or abantu abafuna ukudila ngendwangu njengawe so umlayezo ngabanikeza wona just ukubagcugcuzela because at least on experience on 7 years meaning experience mhlawumbe izinto ozibonayo abazenzayo ezibenza ukubasalele emuva bangayiphambili or uzibonayo ukuthi nje ufuna banikeza lo mlayezo ukuthi emadoda naku bayephulele engathi nje umuntu akayithembe mfethu into yakhe ayenzayo ayazazi ukuthi ayinole eyami kahle kahle kufanele uyithembe into oyenzayo wenze sure ukuthi moyenza awucabanga ukuthi ngenzela mhlambe abo spice or mhlambe ngenzela abo MjItalowo kanje kufanele wazi ukuthi ayinongizenzela mina salofu also any marketing advice you have you can share with them because malokishini asiyangeyikolweni for zale zinto sizamsixosha nje information can you share something with ngathi moyenza into akufanele ube ne target market eyodwa target market yakho kumele uyimixe from ingane ezincane iyouth abantu abadala because SteamaLogy ngewuzusho ukuthi siqokwa mhlawumbe ingane ezincane or siqokwe iyouth or siqokwa abantu abadala siqokwa nje umuntu wonke nje kumele wazi accommodate kahle wonke umuntu into yakho moyenza uyenze accommodate wonke umuntu ingabi nje izothi uzozinza esayidini elilodwa kumele ibalances uma ukuthi wayenza accounting kufanele ubalance lapho ku trade balance ukuthi qondane yonke into yakho ibe right message yokugcina ongasitshela nje wona ukuvalelisa ngebrand yakho nawe ngingathi nje okuhle kodwa nje kuyeza ku SteamaLogy and nilindele okuningi okuzayo okuhle wenze sure ukuthi nawe la ukhona uzogcina usuyitholile ibrand le SteamaLogy nezingoma ze artist iSteama ziyeza nazo sendleleni kahle kahle kulonyaka asifuni ukudisappoint because isikhathi esiningi uhlala sekuthiwa hawu kwenzekani ngomusic wakho hawu impahla ethile isatholakala hayi asifuni ukudisappoint sifakele yaphambili kuphela okay
singasho sasiphusha. Konje usitshelile ukuthi konje sikuphi la? Oh sizinze phansi eThekwini eGagasini eMbumbulu khona indawo ekuthiwa iseFolweni ngezansi kwaseMbumbulu eduze noMlazi. Abaningi bazi uMlazi kakhulu, but from uMlazi sinefolo ubumakhutha ilovu Adams bese kuba iMbumbulu khona konke nje kula eThekwini sesiphetha nje. Sesingasho ukuthi siyabonga kwi-Dog Pot and Fresh ukuhosta nokuthi ihambe kangaka izifike eThekwini eFolweni isivakashele na yonke team management esebenza nayo. Siyabonga kakhulu. Dope, hot and fresh all day, every day is too much.